ubaba wangakithi ongilayelile wathi ngifonele amaphisi asemazizini ajwayele ukuzingela kule ntaba. Ngempela ikhona lento engiyoyicinga phezulu. Kuthiwa ke la kukhona ikhethelo lenduku mawufika esicongweni. Othi mangabe uyisebenzisile ayicace nembala ke nami ngigibelile ngashona khona ke. So na imbiza engiyitholile ke la ebengilayelwe wona njoba ngila kumnxuli. Ngilo ngicinga imbiza zonke nansi. Umdorofika ke kulento le engizonibonisa yona la awuliboni. Sondela umshuthi. Ungasondeli kakhulu. Yabona ke la. Ngiyakutshela impela. Ngiyakutshela. Lana ngiyakutshela la. Uthatha nje lokhu kubilise. Libhubhizwe. So kahle mawuke nje wachatha ngalokho noma ukuphuzile. Ufana nomuntu ozalwe kabusha. Sizothatha ke lezi imbiza lezi. Yizona ke ngizoshaya ngaze emculweni lezi imbiza lezi. Ngizombona lo muntu lo unembiza phakathi, lo mculo unembiza phakathi. Funa uma umculo waseBeckville ube umculo one abantu babekulalela babona lo muntu unembiza. So nje ayilungi lento engamnambiza ungaseBeckville, ayilungi lento yokungabi nambiza ungasemakhaya. Mina ngizama noshuna embiza engicabanga ukuthi uzohamba kakhulu ngoba insizwa nje emahostela kufanele zokulalela ushuna embiza ukuthi sifuna ukuzwa lo shuna embiza umnandi. Nganza kwethu ke sizozikha ke lezi imbiza lezi bese sisebenzisa ukuthi sizokwazi ukuthi ngempela yabo mase yenzeka lento yomculo ngoba ngifuna ukuyoculela kakhulu kwabunala lo amathole funeral. Kwabunala uma ngabe ukuthi ukhona ubukela ngisachatha umculo wami uzophuma ngoApril nge17 ngizobe ngichatha nje until kuze kushaye usuku lakho le Dandi July. Bafethu ngizochathela iDandi July la ubabunala uzongiqasha ngizazomncenga nje lo ngimncengile umcimbi owodwa zwi bakwethu eSouth Africa ngu1 event engidingayo ekababunala yase iDandi July. Angifuni omunye umuntu ozongiqasha, ngifuna ngiye studio ngoba ngifuna ubabunala ukuthi angiqashe for iDandi July ubaba lo wamathole funeral. So nje ngiyayiliza ke imbiza njengamanje